Sanibonani, ayisazana. Ngifisa nje ukuthi uma usuke wakhulelwa noma uma ukhulelwe njengamanje, ungalingi uphoste i-pregnancy yakho on Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram ngoba izo-circulate, izoduma bese kwazi lo gogo wakwamakhelwane ukuthi wena ukhulelwe. Bese kwazi lo makhelwane enilwa naye ningumndeni nibanga izimpi ezindala ukuthi wena ukhulelwe. Ubona ukuthi uzokwenzana. Ubona ukuthi uzokwenzana. So nje hlukana nokuphapha. Yabona uma usukhulelwe usuzoba umama, ulungiselela ukuyongena emthandazweni wangolesine noma ngabe una 18 noma ngabe una 17, umama umthandazo. Once wakhulelwa nje usungumama. Hambo lwesine, hlukana nokuphosta isisu. Hlukana nokuphosta ingane encane on social media ngoba bazoyiloya. Bazokuloya nawo. SingamaZulu thina. SingamaZulu thina. Umona uqala esweni. Angazi nami yenzala kanjani lento, but uma umuntu ekhulelwe kuthina singamaZulu, singabantu abamnyama, sikubuka njenge progress ethile noma i-achievement ethile empilweni. And most cases abantu abasuke bafike la ingane seyishonile, uthi uma yeteta nawe vele ungaboni ukuthi ibinankinga ngengane. Ingane itetiwe, ayinantambe eyihlinyile, ayikhubazekile, right, fresh, ibikhula kahle eswini, all of the sudden ingane ishonile eswini. Why? Ukumakethile nje wena lokho ukuthi ukhulelwe. Ukumakethile ukuthi uhappy, you are expecting someone. Ubona ukuthi soba happy for wena thina. Unostar wena abakubangisayo already endodeni yakho. But when usufaka ingane kuleyo nto leyo uyaposta wena. Hlukana noba umpostoli ongenasidingo. Pregnancy ayipostwa. Pregnancy ayadvertiswa. Even ama-members of your family, kunabantu even in your family okufanele babona busuzele ukuthi uke wakhulelwa. Akuyona into okufanele ushow off ngayo leyo, because you are going to die wena nengane yakho is going to die. Nginika nje advice njengomuntu otetisayo, uma nisafuna ugcina ingane zenu, yekeni leyo nto leyo, please.